Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu The Child yango-2023 la siyiqala khona ngowesiliso semncane uzobheka ubaba wakhe la endaweni yaseKorea osuke eFilipino kodwa akamazi ubaba wakhe uthi unjani akaze ahlangane naye. Igama lakhe uMarco olwa isibhakela esingakhokhelwa esisamazingeni aphansi esingabhalisiwe for ukuzenzela leyo mali encane. Ngisho ngathi wavele wayenalo ithalente kodwa wayengeke ayolwa isibhakela esikhokhelwayo ngenxa yokuthi unobuzo obuxubile. Uma wakhe waseFilipino ubaba wakhe waseKorea, lokho kumenza abe yimix. Ngokomthetho waseFilipino iy'ngane ey'xubile njengaye aziyitholi citizenship yobuzo obugcwele baseFilipino. uMarco wayegulelwa uma wakhe esesimeni esinzima. Noma uMarco wayezama ukuyibeka le mali encane ayithola kwi-boxing kodwa wayengakwazi ukukhokhela iy'ndleko zesibhedlela zokulapha uma wakhe. Nokuyisona sizathu esenza ukuthi uMarco ahambe ezama ukufuna umkhondo kababa wakhe. Nokuthi kwasekuhambe isikhathi eside sekuphela iminyaka uMarco still akamtholi ubaba wakhe. Nokuyilapho ukugula kukama wakhe kwakumqinisa kakhulu, agule kakhulu kunokuthi abe ngcono. Odokotela babemcela uMarco ukuthi aye kwi-surgery kodwa uMarco wayengakwazi. Nalokho kumbangela istress kakhulu. uMarco wahamba wayebha ethi uyophuza into encane for ukuyeka ukucabanga. Esayihlalele kwafika indoda angayazi yatshela uMarco ukuthi simbonile ikhathi eziningi eshaya iboxing. Yamncoma uMarco ukuthi imbonile ukuthi unalo ithalente lokulwa. Le ndoda yatshela uMarco ukuthi kukhona umsebenzi efuna bayowushaya, ethi ufuna bayurobhe esinye isitolo sejewelry sobucwebe. Ethi iningi imali kulesa sitolo, mangabe bephumelele izonikeza uMarco 10% wescore abazosishaya. Ithi lokho kuyoba imali eningi kabi ukukhokhela isurgery kama wakho. Ngokuzwa lezo indaba nangemali eningi kanje uMarco akazange aphike, wavuma. Wayenganakanga ukuthi lo msebenzi abizelwa kuwona le ndoda ifuna umfaka enkingeni. Baba wathi mayeqeda ukuvula ukhiye mayesethi uyangena wafica inqwaba yezigebengu ezimile zimlindile. 미안해요. 내가 저기 나오는 걸 못 봐가지고. Intombazane yayishayisa uMarco ngemoto yaphuma emotweni. Kwakuyintombazane yaseKorea. Yamthatha yamphuthumisa esibhedlela for i-check-up. Ngenhlanhla uMarco kwatholakala ukuthi uright akalimalanga ndawo. Intombazane yaxolisa kuMarco yaze yamnikeza imali nge-envelope. Nganokuthi leyo mali yaphinde yamsiza uMarco ukuthi athenge i-medication kama wakhe wayilele egulele ekhaya. Kungalindelekile endlini kwangena amadoda amabili aseKorea. Afika atshela uMarco ukuthi amaloya kababa wakhe. Bamtshela uMarco ukuthi bangamthatha bamuse eKorea kubaba wakhe ohlangana nobaba wakhe baze bam-offerisha ngisho ivisa. Sebemlungisele namathikithi eBhanoi. Lezo indaba kwakuyindaba ezimnandi uMarco wayezilindele isikhathi eside. uMarco wapakisha kahle impahla zakhe walungiselela ukuthatha leyo trip ngokuthola usizo kumama wakamakhelwane for ukubhekela uma wakhe. Nalelo thikithi lakhe leBhanoi lali-arrange ukuthi uzohlala kwi-business class. Yonke into around yena uMarco yayithusa ngoba wayeqala nqa ukubona izinto eziwubukhazikhazi ezinhle kanje phambi kwakhe. Nokwathi lapho esabukela imovie kule screen esiphambi kwakhe kwafika omunye owathi uHyun Suk owahlala eduze kwakhe. uHyun Suk watshela uMarco ukuthi mina ngizoba umngani wakho. Okubonakalayo ukuthi uHyun Suk wayeyazi imvelaphi kaMarco. uMarco wazizwa engasakhululekile ngalo Hyun Suk, wazoyisola nokuthi ubesayithathelani le trip. neBhanoi yalende airport yaseKorea. Nommeli wayireporta le ndaba kwiboss yakhe. Igama lakhe kwakuyisa, wayeyithayikhuni eyayisencane yaseKorea. uYisa wayeyindodana kababa kaMarco futhi eyindlalifa yeKang Group. Njengoba sembona uYisa eduze kombhede kababa wakhe ogulayo, lo baba ophinde abe ubaba kaMarco. uYisa wayengafuni ukuthi ubaba wakhe afe ngoba mayengashona lo baba ifa liyodliwa ustepmother wakhe, nokuthi uYisa angaxoshwa ngisho ukuxoshwa endlini. Nokuyisona sizathu esasimenza afuna ukusave impilo kababa wakhe. ubaba wakhe wayedinga ukufakelwa inhliziyo, okuyisona sizathu esenze kulethwe uMarco la eKorea. Wayelethele ukuzobulawa akhishwa inhliziyo efake kuyise, yena ayitshela ukuthi uzobona ubaba wakhe. Bese endleleni elindele ukuthi uyobona ubaba wakhe, iy'ngane zandawonye nazo ezayibangisana ngoMarco. Wathi uyaphuma uMarco wayitubekile emotweni eyayilimele, kanti uHyun Suk ume ngaphandle umlinde ngesibhamu. uMarco wayithukile waqalaza emaceleni ebheka indawo azobalekela kuyona. uHyun Suk wamtshela ukuthi msukuqalaza ngoba ngikulindele vele ukuthi kukhona uzokwenza, ingakho uma uzothi uyaqala ngikubeke phansi ngenhlamvu. Ethi uHyun Suk kuMarco, wena ulethiwe la eKorea for ukuzobulawa, so wena kumele uthobele umthetho. uMarco akafunanga ukulalela leyo nonsense, wathatha uchance wakhe wabaleka. uHyun Suk wadubula uMarco kade ngenhlanhla uzomgeja. Wabaleka uMarco waze waphumela emgwaqweni omkhulu, kanti abanye bomndeni abazalwa yilo baba babesamfuna nabo uMarco ngoba bamfica emgwaqweni omkhulu bemjaha.
uyisa wayehleli ngesikhathi ethola iy'ndaba zokuthi imoto ebelayishe uMarco ibe ne-accident. Khona lapho uyisa wareceive i-phone call eqhamuka kuHansuk emtshela ukuthi uMarco ubesezandleni zakhe, so ethi wena uma umfuna esafe uMarco kuzofanele ungikhokhele imali engango-$10 million. Lokho kwamphatha kabi uyisa, kodwa akayisendanga imali kuHansuk. Kodwa kunalokho uyisa wathumela umuntu ozohamba ayothola uMarco ambambe yena abuye naye. uMarco wayeseyihambela yedwa endaweni yaseKorea engaziwa umuntu. uMarco wangena kwenye i-public phone ethi uzama ukwenza enye i-phone call, wakhipha le business card akade inikezwe yi-lawyer wafona. Intombazane yathi mayezwe ilocation kaMarco yajikisa imoto yaqonda khona. Kanti ngaleso sikhathi noHansuk udriver uze la ukuzojaha uMarco ukuthi amthole. Wakubona lokho uMarco wabaleka, kodwa ngokuthi kade egijima uMarco isikhathi eside usuphelelwe amandla okugijima usekhathele. Nokwathi lapho esegijima kancane uMarco ngenxa yokuphelelwa amandla wayithola sevinjwa uHansuk esemkhombe ngesibhamu. uMarco wazenza ngathi uyawehlisa umoya. Esengenile emotweni le ntombazane uMarco wayengazi noma isitha noma umngani. Okuxakayo ukuthi iyona le ntombazane ekade imshayise ngemoto esesezweni lasePhilippines, manje sizomsiza lapha esheya ezweni laseKorea. Bese endleleni babona imoto kayisa neconvoy yama-bodyguard akhe okuyimoto ezazimgadile. Nokwathi lapho ebona uMarco watshela udriver ukuthi akajikise imoto jahele yamoto. Khona lapho imoto kwakhona khona uMarco nentombazane yayisijahwa uyisa neconvoy yama-bodyguard akhe. Intombazane yajikisa imoto fast, lokho kwenza iconvoy kayisa imove emasayidini ukubalekela i-accident. Imoto yayiphethe uMarco yakwazi ukuphunyuka yabaleka, kodwa uHansuk waqhamuka engalindelekile. uHansuk wa-overtake imoto kayisa wajaha intombazane ephethe uMarco. Sithola ukuthi sebebathathu manje abantu ababefuna uMarco, noma babe nezathu ezihlukene, kodwa kubalulekile ukuthi babefuna uMarco. Intombazane ngokubona ukuthi emgaqweni omkhulu akusaphephile ukudriver khona yavele yifaka ehlathini imoto. Leyo plan yentombazane yayisebenzela ngoba uyisa noHansuk yabadukela intombazane ephethe uMarco. uMarco wayibuza intombazane ayihleli nayo ukuthi isiphi isizathu esenza ukuthi imsize. Intombazane yamfihlela kuMarco ukuthi isizathu ukuthi abulawe uMarco. Yazisho na ukuthi udadewabo kayisa yamtshela uMarco ukuthi wena uma ungafa i-King Company izobuyela ngakubona benobhuti wakhe uyisa. Khona lapho yakhipha isibhamu yasibeka ekhanda likaMarco. uHansuk waqhamuka engalindelekile wawushayisa imoto yentombazane, nokuyilapho uMarco nentombazane babangisana khona ngesibhamu, kodwa uMarco wagcina evula umnyango wemoto waphuma wabaleka futhi. Yaphuma ngokushesha intombazane yazama ukuqhubeka nokudubula uMarco. Intombazane yacasuka yavele yakudubula uHansuk. Nokwathi lapho intombazane isiphelelwe amabullet mayithi ya-reloada wafika uHansuk wayibeka isibhamu ekhanda. uMarco wabaleka waze wabuyela emgaqweni omkhulu, kodwa ngebhadi uyisa nama-bodyguard akhe bamfica. Kwakungasekho ukubaleka kuMarco ngoba bamvimba, bambamba bamthatha bahamba naye for ukuthi ayobona ubaba wakhe. Nokwakuwa kuqala nqa uMarco ebona ubaba wakhe. uyisa watshela uMarco ukuthi njengoba uqala ukumbona uyagcina futhi ukumbona, ethi woza sishuthi iselfie bafo ngoba uyafa namhlanje, inhliziyo yakhe sizosebenza emzimbeni kababa wethu. uMarco wathi uzama ukubaleka ambamba ama-bodyguard kayisa. Khona lapho uMarco bamjova ngomjovo kumlalisa, nokwathi mayesequlekile bambeka ku-operating table for ukumhlinza enziwe operation. uyisa mayebuza kudokotela ukuthi lento ingathatha isikhathi esingakanani, udokotela wamtshela ukuthi kungaba isikhathi eside ngoba ulinganiselwe esikhathini esingaba u-10 hours ukwenza i-transplant. uyisa wabatshela ukuthi lento izoba isikhathi eside kakhulu, so watshela ama-bodyguard akhe ukuthi akwandiswe more security ezogada uMarco la mayenziwe operation. Ngenkathi kusalungiselele leyo surgery uMarco waphaphama. So ngalesikhathi ngokwekhamera uyisa wayesesazi isimo esenzeka la, so waletha inqwaba yama-bodyguard ediwe lapho. Wonke umuntu kulabo madoda wayephethe isibhamu esikhulu wabafaka uyisa kwe-operating room. Ngaleso sikhathi uMarco noHansuk base besurroundwe ama-bodyguard kayisa, kodwa babekwazile ukubaleka la ngoba uHansuk wayazi kahle ukuthi uyisa wayengeke azadubula uMarco. So uHansuk wavele wavika ngoMarco ngesikhathi emkhombe ngesibhamu emlandela ngemuva emsebenzisa njenge-shield yakhe. So watshela uyisa ukuthi bengikutshelile ukuthi ngikhokhela u$10 million, kodwa leyo mali yayinkulu kakhulu, so uyisa still wayengavumi ukuyikhokha leyo mali. Nokwathi khona lapho kungalindelekile kuqhamuka intombazane. Oh,
Akuphelelanga lapho ngoba nobaba kaYisa wayesedubulekile. uYisa namabodyguard akhe bakhahlela umnyango bangena. uHansuk wayekhombe uMarco ngesibhamu ekhanda ephoqelela uYisa ukuthi akamsindele lo $10 million awurequestile. uYisa wabona ukuthi nobaba wakhe usedubulekile, so uma engangabazi ukufaka le mali ubaba wakhe angashona lento angafuni ukuthi yenzeke. So uYisa wagcina itransferile leyo mali kwi-account kaHansuk. uHansuk wathi mayesebona ukuthi imali isingenile kwi-account yakhe wamdedela uMarco. uYisa wathi mayesebonile ukuthi usemtholile uMarco, wathi amabodyguard akhe wonke wakhomba uHansuk ngeyibhamu. wathi uYisa eselindele ukudubula uHansuk wakhombisa ukungasabi nokungabi navalo, etshela uYisa ukuthi wrong-ke leyo usuyiqala manje. Idumbu zaseyigcwele phansi, kwase kusele uYisa, kodwa naye ngokuthi wayeselimele kakhulu wayengeke asakwazi ukuphila. So uMarco noHansuk babelekelelana bebambisene ukuthi baphume, kodwa bathi masebehamba sebeyophuma ngaphandle bayibona sebekhonjwe udadewabo kaYisa ngesibhamu. Wayefuna ukubulala uMarco, kodwa uHansuk watshela udadewabo kaYisa ukuthi uMarco akanabo ubuhlobo negazi nabo, uyimix uzala umama wasePhilippine. Yena uHansuk kwakuyiplani yakhe nje ukuthi ayitholele $10 million, ngoba siyathola ukuthi uHansuk uYisa ufuna ingane kababa wakhe ezalelwe ePhilippine, wathola nokuthi uMarco ufuna ubaba wakhe. Ethi uHansuk ubeyiplanile yonke lento, so lo $10 million naye kwakungewona wakhe, wawunikeza uMarco for ukuthi kuyokhokhela i-treatment kama wakhe ogulayo. Intombazane yezwe isemdabukela u-step brother wayo uMarco, nokwagcina sebesuka bobathathu eKorea beya ePhilippine ukuyolekelela kwi-medical treatment kama kaMarco. Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala. Rise Beat.